Engakusho nje nganza kwethu uNingizimu Afrika unkana nomhlaba unkana jikelele njengopresident waMabhinca ngifuna nje ukuqala ngicome kakhulu ingoma kaMthandeni amasikili nje omabili ingoma oqala lena ethi Igucci esibili ithi Shepherd Ejezini okubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi njengomphathi waMabhinca njengomongameli waMabhinca njengomuntu omdala we-industry njengomnikazi walento ekhona njengamanje yobubhinca nomaskandi iphethwe yimina umlando wayo uyaziwa ngifuna ukucacisa ngokungahlonisi ukuthi ngimbongele ngiyabonga kakhulu mfowethu kwanyalo ushishinizi takamashando ukuthi uNkulunkulu nedlozi lwehlo omkhulu nedlozi asekhakonyoli kufinyelelise kuleli zinga okulona njengamanje qopha umlando ongakazi uqopheke endemini kaMaskandi uma singaba nenkwantshola emini lokukhuluma iqiniso siyoba isizwe sichithekayo siyoba isizwe singenamlando ngoba siyoba nenkwantsho ngesikhathi kufanele siseve umlando okuyiwona wona ukuba izimbongi azimsevanga ushaka kasenza ngakhona ngomlando wakhe ukuthi ewabongiswe samaZulu ukuba ucetshwayo izimbongi azimsevanga ngokuthi ezimlondoloze ekuthenini wanqoba amangisi esandlwana ngabe yonke lento esiyiyo njengamanje ngabe inalo iqapho ngakho ke nala indemini kaMaskandi uphuzishukela ukuba kafelanga estudio ezamula ecula ephoqwa ababhulu noma esigula amaskandi kawukho mabe bebuza abantu bethi ke what is this, what is that, what is this, that these are the musician washo ukuthi isikhathi samabhono abantu bamnyama behambe beyoqinisa intombi behambe beshaya ukehle gume bedlala igitara ekhandwe ngelokhunjana ngentambo kanye namagalane amafutha bese bephendula bethi ke this as a musician ngokwesilungu kodwa babethi like music aunt these are the musician nakhona bephendula amasoka ayoqhumisa izitombi yobaleka kakhulu leyo yokuthi umlando wakho nesiwazi uyobaleka kakhulu umlando wakho nesiwazi ngoba kwakuhamba amasoka ehamba ephikelele eyoqhumisa noma behamba ibanga lide noma befuna umsebenzi bedlala iginci bebizwa ngama-musician ngenxa ukuthi ke kwakunabantu ababesebenza ngaleso sikhathi emabhonweni babesebenza hayi ke omaskandi lapha music aunt omaskandi leli gama lomaskandi salethiwa ngamabhuku ukuthi singomaskandi elisho ukuthi music aunt these are the musician kuyobaleka kakhulu ukuthi lokho emlandweni sikwazi sonke ngendlela efanelekile njengamanje uMaskandi uqophe umlando ongakazofaniswa namuntu Mthandeni mfoka mnqele wethu uyaza ndodakazi Mawhoo indlela lento eniyenzile ukwazi ukuthi nihlanganise uMaskandi nomuntu ocula amapiano. I never thought this will happen in my lifetime, but it is happening. As a father of the nation, as a father of Maskandi, I'm witnessing with my own eyes, like Mandela witnessing the freedom. So,
I'm here to witness the historical moments without politic, without anyone who say whatsoever, and I don't care. Because the history made and modified and protected by the heroes of the currents and the heroes of the past and the future legendary heroes that may be courageous enough to take the spear without fear. Therefore, as the president of the Mawhoo nation, I'm giving the crown to Mthandeni no Mawhoo. Ngimsebenzi abawenzile omuhle kakhulu. Uncunywe izwe lonke. It's for the first time when Maskandi artist drop a single kuncome more than 10 Maskandi artists enqoma nje in their pages. Big Zulu mfowethu ngiyabonga kakhulu. To remember ukuthi umlando usukhalweni lakho Big Zulu. Vuka Big Zulu mfowethu. Phaphama mfowethu. Mfowethu umsebenzi omuhle wenzile. Ukwazi ukuvunula amathalenta angekho wayezabe khona. Ukwazi ukuhlobisa izinto engekho zihlobiseke bese sijabulela siningizimu Afrika. Including ulwandle nkulu. Uyena owaqala ukusebenza noMthandeni beza eParis. Kwaba oduma izwe lonke. Noma ngabe imapha ama challenges abakhona, kodwa kwaprove ukuthi ukusebenzisana kwethu sengamabhinca nokuthatha omunye umhlaba ufaka uhlanga nomhlaba kuyasebenza. Kodwa namhlanje sibone into eyenziwa ulwandle nkulu noMthandeni iphinde yenziwa umculo amapiano Mawhoo kanye noMthandeni, and it became the success, and you was amongst the first one to congratulate Mthandeni for the achievements ayenzile and the milestone achievements. There's no way that within one day you can reach a million stream on social media. It can only be done by the majority of overseas artists. So ngisho mina into eyodwa njengamanje yokuthi izaso ukuthi ngihlala kuleli phuzu ngicompliment ngilincome ngongangabazeki ngoba asinaso isiqiniseko sokuthi lo mlando uyophindeka yini sisaphila. Ngakho ngangikwazi ukungakusho lokho. I am the president of the Mawhoo nation and I'm apologetic about it. Ngabe wayisebenza amandla wonke indlela mithi yamakhosi. Ngizwe Mlando Mchunu. Mthandeni mfowethu ngiyabonga. Kodwa ke noma ke uyishephethe Ejezini ngimsebenzi owenzekile wale ngoma kaMawhoo, a historical musician udadewethu lapha uNomcebo Zikode owakhipha ingoma ngo-2019 yenza isimangaliso engazi naye Jerusalem yekhaya lami ngilandoloze ungangishi ngihlanya kanje sokweseculo uJesu musana ukuthanda abantu ngithande ukhethela uJesu akayifuni lento uJesu athi uJesu akayifuni lento ngijabulele thaze kusuka hayi ayizalana nandi awumona ngikhoze kush ini trap kunesikhoze kush qala Igucci qala Igucci
Ngiyoqaqa manje studio ngini. Hawu. Yaqaqa makuyasiwa manje. Awusuka. Yathi Trim. hobi. Kodwa ngomnyaka sasijabule sonke sithi ikakhulu thina abaganiwe savuma sathi siphetshele esadansa senela yahobe yasakhoma miyathu nathu kodwa namhlanje ngoba yiyo sethiwa khondeza ngayo lento yaqalwa yimi angifuni nje lokhu ngiyibiza ngilokhu ngisheba ngingiza ngoba ngiyabona sekuningi imigaqelo lapha amalengele alengayo la lento ngayisusa eboveni nendidane. I am the founder of what is happening here in Maskandi industry, of what is prospering right now. And kumina ngangafisa ukubesha and lento ngayinikeza isiqalekiso namhlanje futhi ngizophinde ngiqalekise ngoba ivimba amathalente amaningi amancane ingane ezincane ekhulayo igora ziyavimbeka mafika izolo baze bethu abafuna ukucola namuntu nje baqinisile ungaculi namuntu nabantwana hamba yoba mnyama le makhoneni lapha ube ibhuqe nje emsebe kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi konakala. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo ngathi mina ngiqalile ngayisebenza lento Mthandeni no Khuzani yakhandwa yimi ibeef yabo. I am the one who have started it. Ngenhloso yokuthi uMaskandi wawuzofa ngaleso sikhathi uma ngabe ingekho into ecishe ifane nekamthandeni Qumeni nomtshengiseni. Obviously umqumeni nomtshengiseni aqabe nokwangampela bebangu 800 nakhona babebanga 800 rand bese beqhabani yabo bebanga 800 rand so awala khubuli phova lifike meeting lapha lo phova elisayinisa ama minute emhlangano elisayinisa uphotoza into efundile umphathi futhi basayinisile wazi ukuthi bazosayinisile umuntu usuke ayi yonke into ukhululekile ngalokho yabona kanti akazi usayinisa iphukuphuku ithe bayisuka lesiphuphule sesiphova sathi same time saqola ngo-studio sathi bayibuza ngimkoleta athi ngithenge ihlalo lemzana kababa lapha athi akafanele zikhulu thizeli zathi funa uzolungisa lolu daba lolungisayo ubethe mayibuzwa ukhohlela ngaqede lungewula mayibuza ukuthi ngimkoleta malini eshindidana kwavele ukuthi kwakho 800 rand imali abayiba so ke manje ke yahamba ke into yabo yafika la ngendlela efike ngayo winayo wasalo sele namhlanje umehlo ukhona ngoba into mawuyiphila ngeqiniso uyaphila noma ungasekho engakho mina ngihlala ngibatshela labo thaya bafana bakithi kolekani noma ngifakela retex epolishini kodwa ngiyolihlula njengebhova angilele anginendaba futhi nalokho into ebalekile ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngicabanga ngokujula lento ngokuhlana kwami noShobeni nongcubo ingane zoma sayijulela lento washo uShobeni uthi cha nangu mfana qedela ingoma zephova lapho wabheka khona
ezimbala mhlawumbe about 3 of them ebheka kodwa uyacela ukuthi ngenze noma ngabe yini ukuthi ngilekelele kuthini noma aphumelele. Ingakwenza kalokho kuthe ukuphuma kwengoma kuphuma kwealbum ekuthiwa umthwalo womoya enganakekile lo ngahlangana noGasela ngahlangana uthe kusuka ke lapho mangihlangana nabo kwase kuba sesigabeni sokuthi sivumelane lapho yokuthi sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka isikhathi seBovenendidana kangangoba ezinye zeingoma ezayibhalwa ezasiku album yomfana lo engimbiza ngomntwana wami nawe nginesandla mina ekubhaleni kwalezo ngoma naye ngakutshela namhlanje mangibuza kodwa ayikho leyo ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emdlejeni iyodwa kuphela into engayenza eyokuthi ngalesikhathi Mthandeni ekhiphe ialbum kwakuMthandeni eyikhiphile yezinafobia ngaqhumana ngafanele isilo sembabadla wonke kade kusuka ibhili ngathi mina bayede ukhona umunye umfana wabafana bami okhiphe umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni ngamthatha kamama umhlanza nesilo wayihamba ngemoto ehlaza njengotshani nomunye umfana nomubi njengojiwe njemuntu onjengawe nje manje angimazi lo muntu kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe uMthandeni nami mina ngase ngifikile ngikhona wathi umntwana uMthulani sithe silo ngeke undlongibala vodla amadoda ngeke uqale lo msebenzi lo mfana oculele ngoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile ufika uMthandeni vele sesixabene endlonkulu ngamthatha ngamethula esilweni sathi silo ucela abuye la endlonkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza babelibamba la endlonkulu eliwukuthi nokuthi umuntu engeke ngikusho njengamanje so kunesikweletu uMthandeni afanele ahamba awusikhonzela endlonkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi wamnikeza amasithi waphinde wamnikeza ilokunjana wamnikeza nezibusiso wathi mfana wami khulube ngangentaba ngiyabonga ukuthi ungilekelele ukubhuleni lolulanga obelihlasela undlunkulu kaSulu izinto lezi ezenziwa yimina emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami engena emathunjini obaba omkhulu engena esendeni likababa ngase ngithi mina ke anginawo amandla mina ukuthi mina ngakhijimisana nengane ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo ngangafisike kube khona umunye okotela komunye namanje nje kusho njalo futhi ngithi mina lento le ababiza ngegame akho game la amahlaka esiwahle maye khona ku WhatsApp uyambona lo yambona nalo abana lo sohleka lokho kodwa funa bazi ukuthi konke lokho kwenzeka phezu kwesiqalekiso uyise wayo lento umnikazi wayo imina ngiyaphila amtoliwa nabantu engikhuluma ngabo bayaphila imina umnikazi wayo bese bembona ukuthi I'm the president of the Bengal nation for nothing mfana ukubuka lokho I'm in charge namanje ke ayizusebenza konke lento leyo ningakhulu izinto ezinhle ezenziwa undodana kwami uKhuzani wahlanganisa abaculi bebhola abaculi wabakhathalisa ibhola wabahlanganisa nabe gospel leya project leyabayenzela phezulu notira inhlalo ya program ngiyafisa futhi iphinde ibuye noma ngabe uthi iqanga kanani
ngiyafisa inhle leyantho okwangempela futhi hayi ukudlala inhle. Khuzani waphinde wenza uspring picnic okunye kwenze ngonyaka lo yadluleyo waphinde waqasha Mthandeni angathi ukubambisana nobani kodwa ke kubalekile ukuthi Mthandeni wafika emcimbini wakhe. Leyo nto leyo ayisho likhulu kumina ayiconfirma is prophet osami ukuthi vele babengavele bengaxabene imina engabafaka emidlalweni. Namanje ke ngafisa ukuthi kubuyele lapha ekutheni lento yawo kungabi into nje yokuthi isiyipho ngoba mina ngiyabazi labo bantu babili. Ukhona oyedwa wabo ongayifuna ifike ezandleni lento eyidukise ngenxa yokwehluleka yabo. Oyedwa wabo angakwenza lokho bese yena efuna ifike ezandleni. Asinazo ke izandla zempi. Kwehluleka laba epolitiki bethi bagovuza impi kwasho ukuthi sithule thina abanikazi bempi yabo. Ibalekile ke leyo nto yokuthi njengamanje nikuhloniphe lokho engikushoyo ngongahlonisi imini umnikazi walento ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa. Sibuya ngisho kwancamalala phakathi ubaba uNcamalala exazulula ngihamba umama wabengizalayo ezelini kusala kuhamba baba emhlabeni kwakhulunywa lapha bahlanjululwa ngendlela kwahlanjululwa ngayo kodwa noma ngabanga naxazululo kodwa izinto eziningi zakhulunywa. Nomfana wami engamkhulisa ngisho umuzi lo awakhile ngaze nginyathele kuwona ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi lowo muzi wakhe kanjani. Uyazi ngisho iplan yakhe ukuthi ayakheka kanjani. Uyazi ngisho uma ukuthi wabathathaphi uyakwazi lokho. Kodwa ke mina angikhalele kubonga nani ukuthi iqiniso ngiyalenza phela umhlaba bese kuba abantu ke abangihlamukayo benze ngendlela abafisa ngayo. Kulungileke anginankinga nalokho. Ziyakhala manje. Ukolekile ukuthi mina ngizonitshela nje iqiniso lonke ukuthi uma ngicabanga ukuthi nina nizolwisana neingoma zoMawhoo bese noMthandeni bese nilwisana nazo hambe nithenga abantu into emnandi uNkulunkulu omuhle Ukhoze FM nama commercial radio stations kanye nama commercial platforms of media. Majority of them they are captured. Kulula-ke lapho ngaxoshwa nomsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami lo. Waguduza wazofika kubaphathi wazosithela. Ngaxoshwa mina ngagcina ngixoshiwe. Wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami. Wathi abantu abaye kwenye indawo sikhona sokuthi bese la ngikhona mina. Konke lokho ngakhuluma ngokudlulisa. Manje ke impendulo yomdali ayiqomeli imlibi ifinyawo kayiqomeli. Iqomela ngesikhathi sayo. Ucela ikhipha ngesikhathi sayo. Ngakho ke kubalekile ukuthi ezizweni zazi nje. Noma ngabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso linazi. Noma ngasibiza ngamaxoxo ubusuku nemini ngisho ngenzane ngendaba nje. Iqiniso futhi linazi. Kude la kusuka khona. Kodwa imini umnikazi walento. Imini umnikazi walengane le ekhulile egqoka amagusha eyaphesheya izibuyi ibuyela umendo iphinde lephesheya izele imini izalwa yimilongo ingane yami leyo nto le. Leya nto le izalwa yimi leyo. Ayikho into engingayenza nami. Ayikho into engingayenza. Kodwa kubalekile ukuthi into ehlanganisa yena noMthandeni dala ngayiqalekisa. Namanje ngiyayiqalekisa. Engathi ngangaphila. Phila abanye abaculi. Into engilindele ukubona mina ukuthi ngilindele amadate okuganwa kwabo ukuthi baganwa nini.
angazi ke mina bakhona ngoba mina kudala ngangiqhubezela abaculi baganwe ngisho ithokoza lilanga wanqunyelwa iminidate yomshado uthokoza lilanga ngamtshela kudala ebhizi yena eguduza uMahlandlela ngomkhonto ngamnqumela ngazamtshela ngathi mina make wathi ngizothi make wathi ngizokwenza ukuthi dala ngisakhe isizwe dala ngisakhe isizwe buka manje enjoy manje kuba ingqwele angikhulumi mina ngalawa walungisa amacala manje abalungisa amacala manje ongazi babehlele bengagidi enhlanhla ke wakhrimeka ke owali mgobe bakithi wakhrimeka ongathi imabe hayi to bekani belungisa amacala lethi kulungisa amacala umuntu oganwayo iveleta inkomo ehlanzi hayi inkomo ebhajobo kuyini ithi iyakalo ay yingakho ke mina ngiyemshado noNtebane ngoba iNtebane iveleta umoya ukugiya kwayo yabo kuyalo kwa stage sukuyitoha lapha yenze ukuthi ithole idomesto yokuqila le front lo ehlala kuwo yabo so njengamanje ke ngifuna nje ukucacisa lokho bese ngiphinde ngikhalela nesizwe sase Eastern Cape ukuthi le sifo esikhala siphindelela kuthutshelwa abantu abawu18 bafa Eastern Cape awu bakithi ngeke baza lento engaphinde yenzeke ihlazo njengopresident wamabhinca uba nginamandla nebudget abakudala ngifikile engazobabaza ngeza nami engakwenza kodwa manje ke sizazomlomo sibabaza ngomlomo sengibabazeleke hawu wakubi iphinde ngibabaza ukuthi kuthe sababaza lokho kwaphinde kwehlo okunye esikoleni abantu policing committing forum ilithiwa i-policing committing forum abantu abasuke beyi-subcommittee abantu abareporta emaphoyiseni akubalekile ukuthi bahlonishwe ngokwezinga labo bephinde futhi bebhekelela izimo ezemphakathini kunazo bese bereporta emthethweni baba sanzo Mchunu ngiyabonga ndaba ezithawula amacona sengonyameni lokhu ungenile kulomnyango wamaphoyisa kwenzeka isimangaliso kuvumbuka abantu bama-drugs esasingamazi babeqashe phi kuvumbuka abantu boshwa abantu abaningi kubulawa igebengu izinto eziningi. You are not a man of the species, you are a man of action. Mkhwanazi kule province mfethu ngiqala ukuncoma andisazonke siyancoma asencoma ngeze ngeqiniso. You are a brilliant leader and you are genius. Kodwa kunye kuphela enhlala ngikhala ngakho mina yokuthi we must calculate enough ukuthi we are killing the right people, because we may end up killing wrong people through ama-referral are wrong. Kubulawa abantu abarong and usamvusa umuntu kuba njalo nje. eSoweto kuhambe ingane ezidla ama-snacks emgodweni ekuthiwa ama-Pakistan. Yabona South Africa is the most tourism attraction points in the history of South Africa and Africa. Ngiyacela ke ukuthi lento leqhubeka unyaka odlule nangeminyaka unyaka nonyaka kuhlala kunezigameko zokufa kwabantu abasuke senkingeni yokudla ukudla okudayiswa kulezi zitolo zama-Pakistan. Yabona lama screen protector lawa bafowethu make wasuka impi against ama screen protector, so banenkinga serious in this country. Siyacela ukuthi uhulumeni noNgqongqoshe wa Home Affairs nawo amacingwane njengongqongqoshe ilandeleke ngokujulile lento, nenze sure ukuthi we don't have this crisis anymore, please.
bese ngizongena ekuthenini ke kulo weekend siwa kuyona uZulu kade unomkhosi phezulu le angazi kwakhona ukuthi kube nomkhosi ngoSeptember ngoOctober umkhosi okuthiwa welemba ngoOctober mhla 5 yonke le nto leyo iyodwa nje is a miscalculation yini ehlulwa ukuthi iprogram isilo ibe intact ngendlela yokuthi waze ukuthi mayiqala umkhosi womhlanga sazini umkhosi wasengwavuma umkhosi womhlanga soswazini umkhosi wase inyokeni owelembe then ngomhla ka30 kanje kuyavala mhlawumbe egolike kodwa yonke lento ibe accommodated uSeptember kuyicala lokho kwenzakalayo and then all the blame go exactly to undunankulu kaZulu uthula sizwe Buthelezi uyena oyihawu lendlonkulu yakwaZulu ziningi ke izinto ezikhulunywayo nezisolisayo nezingahambi kahle endlonkulu engithi ke mina njengamanje njengomunye wabantu abayingxenye yasendlonkulu oyingxenye yabantu abayistructure sasendlonkulu angijabule neze mina ngobuholi bakho mfundisi Thula Sizwe Buthelezi uyazi mfowethu ukuthi mina nawe asibona abangani kodwa siphila iqiniso yabona njengamanje uphethe isikhundla sokuba umuholi wezepolitiki ngokwe IFP le etshejeliswa ukuthi iphethe yantaza iphethe ukhwafu losude lodayiswe bish iphethe ukhwafu abanye bephethe ubongo jajeliswa yize bese ngaphekwa lokho you are the political deployed in terms of being an MEC of Wakota and yonke lento iyodwa iqondene ngqo nani na nobukhosi bonke bakwaZulu Natal kanye nendlonkulu kaZulu above that uphethe isikhundla esikhulu sokuba undunankulu kaZulu you have to choose baba yabona ukuba kuya ngami ngiyacela baba Thula Sizwe Buthelezi mfowethu njengamanje undunankulu uZulu wethu wonkana siyaphemba la kwaZulu siphemba ubukhosi bethu kuyicala ukuthi singaba nondunankulu onama-portfolios amaningi kangaka onekhuleni kangaka while we are in the deepest crisis as a Zulu kingdom uzomela ukhetha isikhundla esisodwa baba is either undunankulu noma uMEC noma you are the politician noma umfundisi awukwazi ukuba nje we have this is our ndunankulu this is our ndunankulu yazi ngiyafisa ngathi ngabe nawe nawo lo muntu lo kancane lo sifisa kancane lo muntu usifisa kancane sinalo ndunankulu wethu nje then ke sibheke iphike njengozulu sinomnumzana la umzi wakhe sinomfundisi Thula Sizwe Buthelezi sine political head ekuthiwa Thula Sizwe Buthelezi sino MEC political deployment wakwaKhokta sinondunankulu wakwaZulu uThula Sizwe Buthelezi and then what is the most prioritized position that you should be occupying? How do you call that? Not greediness. It's greediness. Ungabathenga bonke wenze noma ngabe yini Thula Sizwe yenza iqiniso kuZulu ukuze ukuhloniphe. Yenza iqiniso kuZulu ukuze ukuhloniphe. Ngoba abantu abanjengathi kanje ngumizwe nomlando womchunu uyangazi. Khohlwa ke nje.
akudlalelwa kana kimi akudlalelwa futhi kuZulu angisabe kufa angisabe lutho futhi umlando wami yawazi uyohamba ubesikhukukazi hambe uyofukamela amaqanda lo dweliyo utshwa phansi kwephiwo lithi gelezile emfuleni ngiyakutshela mina ngiyakutshela uZulu uya emanzini uZulu uyakucwila uZulu ugcwele ipishi ngenxa yakho thula sizobuthelezi ngoba wena ufuna kube yihawu likaZulu ungayiphatha ezinye ikhundla uphatha isikhundla sodwa nje ube unduna nkulu kaZulu ukwazi kanjani ukuthi uze isikhundla esikhulu kangaka njengonduna nkulu kaZulu uphinde uvume izibi ikhundla lezi zamagundane ikhundla engasile ikhundla enodaka zobufundisi zobunduna zob MSc induna nkulu ngaphekwe into zonke uyena ongabubizwa MSc ahlala la MSc ahlala la umfundisi bani hlala la sibani bani kodwa wena uyiyo yonke le nto lena kusewuwe nje ubheke iphuzo uphuze emaweni sengiqala ngandza kwethu sinenkinga ke la ebaleke kakhulu ufanele siyikhuluma yamaphoyisa amaphoyisa nginomlando omkhulu kakhulu bazokhumbula umceleke ihlamba lezi kuthiwa umceleka ezenza imicimbi yomaskandi zayilekelelwa yimi iminyaka lapha kuneyinkinga noma event amaskandi njengamanje bengilapha la kumbuso wamaciko mfukangcobo you have done a brilliant job ukuthi uhlanganisa amaciko futhi okwesibili ungomunye we-event organizer abakwazi ukuhlanganisa ugovernment private sector ndawonye nenza ama-activation anoble lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi umaskandi wethu kufanele ungagcini ngokudla KFC kodwa azi ukuthi KFC idliwa ubani mangagcini ngosiphuza isiminof bazi isiminof esidliwa ubani mangagcini ngokuthenga idatha nokuphatha amafoni awa-telecom bazi utelecom nawazi ukuthi le datha ithengwa ubani akuyinto enkulu kweleyo siyabonga amapholo bomfowethu ngangikhona emcimbini wakho ngangibhind the stage maningi amaciko angadlalanga kodwa futhi iyodwa kuphela into engikusola kuyona muso kuba nenhliziyo evuleke ngendlela yokuthi kugcine kube namaciko amaningi kakhulu angakwazi ukuthi agcine abantu badlala 30 seconds or 1 minute yonke lonto leyo yabona nje ukwazi ukuthi mina ngibukele event stage ukujiva engashini ukuthi mina ngiyabheja ngawe lama feche ikhala kahle dlala wena yonke le nto leyo yabona njengoba ujiva nje ayigadla kanjena elaphana bese ithola into iculo kwelemanyulo ngenxa yesimo sokuthi kujahwa ukuthi kufanele ngenele enye artist engangenanga naye efuna ukulungisa stage iple nje khonyayo mahala manje ayibafuna khotela lo dokotela naye into ebalekile ke ukuthi kubaleke ngendlela esimanga sokuthi mapholoba uqinisekise ukuthi next year noma ngoDisemba mawususineka nje sosineka sisiye emakhaya kodwa mfutha kulona icala ukhetha le top 20 ama artists bese mhlambe nama opening 8 or 5 akukho wrong lokho so that abantu bezokwazi ukwandeliseka ngama artists abawaqhumile engomeni kwahamba kahle kakhulu sabonga kakhulu nakhona lapho ukwazi ukuinclude ingoma nomthakashana abafana bami bayikhubazekele abanamlenze emfishane ngalendleyana kamayogadi siyabonga kakhulu kodwa amaphoyisa lawa aseThekwini abagcina ingciki usifaka lamandiya
amakula lawa aphethe lapha eThekwini akuthiwa ngoKenyel bani awalazi usikompilo lwamabhinca nosikompilo lwethu njengozulu into embi la nto leyo ubufakazi baloko uma befuna ukusazi ngobani bayazi thina maske sadinwa akuphinde kulunge lutho lemgodoyile ebekwe lapha nangazi bekwe ngalipho ngoba uhulumeni ukusidelela lokho Cyril xaba njengomeya weTheku ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo Mpele njengamanager yeTheku ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo nisithathele imgodoyi yamandiya amakula lawa nizowafaka la emabhincini angalazi usimpilo lwethu ngoba angeke beunderstand bona bazothi isikhathi sokuthi juqu kanti la sekusuka impilo nasidingo awukwazi uqhuma ibhamu kuliwe emcimbini ongenampi opeaceful uyosuka labantu abapeaceful beyihlala ndawonye ngisho bangahlala 3 days ndawonye as long as they are peaceful they are contributing to the positive society of this country irong ngalento leyo ngicela ngaphinde yenzeka le nto leyo ubufakazi baloko ukuthi thina sinamandla ngakanani njengabantu balapha kwaZulu Natal akwazi kwenzeka kwemicimbi u4 ngelanga lodwa ibe successful yonke kuzogcwala istadium igcwalisa amabhinca abagcwele lapha istadium lapha iPirates khona bebukisa ngabantu lomfana kwamkwene ethi dribble ngone washishiza ngesihlanga phansi ugoalkeeper lapha wakora lomfana waphinde futhi kuzoba i-event kaMzukulu olundi yagcwala phamba yashintsha ngo4 iblist wona ngento eyodwa le muntu mana isoso le mlenge ukhangile le muntu yabona iblist ethi idlihlwele ethi imphezulu kwemoto lapha ihalalisa yabona labantu ngeke irong letezo wena abantu abahamba neblist umude phela yena obolo seyiyabula ngathi iphokethe lamaships wifi moto yabona mana umuntu ibrand kangaka bethu ethi esezunkunzi kanjena bethu eshaya izinqe enza yonke into bezimjabulela mawusumehlise le phezulu umiyabula wathi wabona mgola ngathi spinach sibushiwe umfaka ay ngikho proud bidanga le vele ke emotional izinto zika please yes so and then bese kuzoba umcimbi osophongolo so waba i success kwazoba umcimbi obusegoli waba i success lo kaZulu lo oqhamuke sekufuna ukuthula sizwe esethi hayi isila singaphumi siye kubantu baso ucela abantu baseZimbabwe lapha ucela abantu baseZambia ucela abantu baseBotswana ucela abantu baseMalawi abagcwele eGoli isila sangaya isilo is protected by the presidential unit isilo is protected by the state so okusho ukuthi uma singasebenza ngokuthi isilo uma kukhona inkinga iplot ekhona noma kuthiwa into because it's a political scam there was no danger there is a political scam ukuthi khona ingozi ebikhona lapha isilo sigcina singakwazanga uyobongelela abantu kubula uZulu la ngoba kufanele kuphila ipolitiki uZulu akhothame kwipolitiki esikhundlisa ukuthi ipolitiki ekhothame kuZulu la sivumeka le nto le siyayibona we are in charge bese kuzoba ukuthi ke akukwazi ukuthi kwenzeka lawo masima lawo ngeke sivumela into leyo le weekend ke siyakuyona Ndoni Saliwa music festival Ndoni nawe Saliwa mfowethu siyacela kakhulu ukuthi ngiyaphoxeka nje ukuthi uma sineka MEC lo ngumuhle lo ohlekayo lo kuthiwa umuntu omuhle khawula yebo ngiyavuma kaselutho kodwa umnyango khona phela awuchasa izinto angubonanga umnyango mina lapha ku ugajeni angubonanga umnyango kumzukulu
angubona ngumnyango nala kusaliwa ngubona umnyango kodwa sobe sekhona sengamabhinca siphethe asiphatheni kanza kwethu siphatheke ngelinye ilanga iyolamleka lethu yamtshela ngibonga kakhulu kubafowethu abayizinyanga lapha omabalengwe khona nomunye umfana nje uqotha ubuhlane lapha wasemtubu baloyana sasenaye lapha mabalengwe umzimba ukhala imali lo kunjalo mabalengwe umzimba ukhala imali nenyanga nje yale emtuba kodwa nje abantu abamnene nje ngathi noma nami ngingabasikela ngabantu bamnene kakhulu laba bankosi yami laba badansela negushe lapha labethi thudlu message olokho njalo inhle le yanto lena ngayijabulela kakhulu ngoba inyanga ibalekile kodwa inyanga nje yaqala nje ya advertiser kuma social media yenzani hey fanele unyanga uyibhekisise angisho taxi kodwa uyibhekisise ibhekisise lo nyanga amasimba lezo zinto lezo wena bhaka qhubeka wena ube lento yokuthi ukwazi ukuthi ngoba lesimo lesi salizinyanga enyanyisayo uyasazi ukahle kakhulu ngoba ukuhlubuka kuzo ube ngakithi ukwazi ukutala lapha ngendlela right hey I am happy well done job well done hey brilliant I am happy I'm happy qhubeka ukadavule kodwa uzowazi nawe ukuthi amabathaka kadiwe ziyakhala manje ndoni saliwa mhla 12 sobe sikhona mbalula nopanyanza besufi umbalula is one of the greatest politician of all times in our lifetime. Panyanza Yusuf is one of the greatest leaders of all times in our lifetime, especially in a very difficult province like Gauteng. So we are watching you guys. We may never be rational to conclude about whatsoever, but Balula and you, Panyanza Yusuf, we are watching you guys. And please, make sure that you don't mess up. NC does not deserve what you are trying to do. It deserves humbleness. It deserves a reunion. It deserves way forward. Don't make us hate more and more. Ngoba lento yenziwe ubaba nomchunu uWillis emdala engaka. Ubaba ongizalayo lo yana uWillis emchunu wasemchunwini. Uyayikhetha izinto noma ubaba. Kodwa ke when you are convinced enough and to take a decision otherwise, it's fine. You may take it, but you must consider your age as well and your history. How can you change the history? Bese ndlala ngathi singamaxoki. Kunamaxoki amadala kangaka. Amakhehla amadala kangaka. Akwazi ukuthatha inqumo that is extremely unpopular to the society and the leadership of the country at large. Abantu, how can we trust the current leadership if in the near future we may see them somewhere witnessing that they were leading us unlawfully and untruthfully? I'm so sad. Njengamanje ngibongile kakhulu kubaba lo mfishane lo baloko lo nganga lo uncika lo nobhala weTheku baba unciki ngibongela kakhulu ukuthi irespond yakho ngoba nami ngisazomfanele baba uWillis ngimbuza ngibongile ukuthi nisazokhuluma naye nizwe ukuthi kwenzakaleni nami ngisazobuza kuyena ngizobuya futhi ngizosho ukuthi cha utheni angiphikisani naye futhi angivumelani naye kodwa
ngisenombuzo ngoba asibone omadaba ehlombe thina noma ngiganiwe nginesithembu nje ngithe sabalala Mawhoo uyahlalela la obuzofloda